Today I will be reacting to Dlamini Star Part 4 Episode 20 Part 2. Part 2 of Episode 20, guys. And listen, guys, I've seen the comments. I've seen the hate comments, guys. Your guys are hating on me and I don't know why. Because it literally makes no sense. But without further ado, let's get into our today's reaction. What's good, guys? What's good? We're back in another banger. A banger. Dlamini Star Part 4 Episode 20 Part 2, baby. Let's go. I cannot wait to check this out. Hey. Hey. Razo, ngikhipha ifoni la ungifake yona emasendeni. No, angisho ukuthi wathinte, khipha ifoni kuphela ungawathinti. Ebake like serious ke wena ngatshela umuntu mfethu ukhinge pay naye ukuthi akhiphe ilo ifoni ayifake. Kunazo zonke indawo dog like. Nayo driver kabezwa ke ngoba nakho sebehleki. Ngine-plan ngishuthe ifoni eyinene. Uthi ngenze njani manje? No, mistake. Ukhushu bani enibenzayo lapho ngemuva? Andingene eyinqeni ngizama ukukhipha yona. Uma nazama ukwenza amahliphi ngizonihliphiza. No, asambe nge-organogram Nkosi yami. Since wena ukidnape uRazo uhliphiza yena and since ene kidnape mina yena uzohliphiza mina. Wena wathi Bayahliphiza manje. Sengithule. Yazi sekukhwada udlale noma ingoma kancane. Qondile we mama sezothulakala manje. Abafethi ngiyakwazi ukudlala ipiano mina mshana. Ngadlala. Ufike kanjani ke manje lona la? Kancane Mphekosi. Kuphi sowethoba ke lapha? Ukosi wethu khona yano. No, ngisho mina sawakhe labe ngikhona khona izolo. Bathu akuthibela ka khona ukosi wethu efimabani. Yena manje uzowazi kanjani ukuthi wena umuke ephezulu? Like dog, yabona nawe nje lento isho ayenzi isense. Ayenzi sense. Like dog, cabange nje wena umuntu engamazi soyeleke ezokubuza ukuthi hamba ngeke ephezulu like mfethu ngiqala ngisho ukubona dog what is going on dog? Oh, kancane my sister. My sister. Sorry sisifethu. Hey, but no thanks. Nginayi boyfriend. Ha. Akazili nanalo. Yabo mfethu amathena manje dog. Like okay, manje nje umuntu mayibuyelelo ucathuze ngalokho like serious my sister. Ngoba phela mfethu mhlawumbe umjide ngafona mhlawumbe ukubuza umbuzo, ngafona mhlawumbe uyikhulumela ukwazi nje. Like manje njalo nani mantombazana. Come on mantombazana. Manje njalo lova mayikhuluma nani usuke ngoba nakho ukukhuluma nawe ngoba nakho izokushela like dog come on now uyambona nje umampentshisi mfethu uyikhatha awukhathele mfethu serious feme. Eish, yaza nginawo 2 rand. Sis. Angisili iphara mina. Ha. Umthatha njengepart, umthatha njengomuntu ozokushela. Like my sister relax. Umuphi indlebe. Hawa mfethu mantombazana manje. Iphara. Hayibo bhuti. Awuphuma eThekwini? Impela entuzulu. Hayibo ngempela. Yazi mina ngiphuma ePolani. Hayibo mina ngisuka kwaMancinzi. Hawu umkhaya. Wamvala naye simasana sheshe waba accountable ke na like dog what relax awu Ngiclean. Ngiyakubona. Yazi silapha nginenkinga ngidukile. Uduke kanjani usuka yaphi?
yazi la izolo besihamba nomfowethu siyasitolo waqhamuka umuntu yasihijack. Hayibo. Listen. Today, no. Tomorrow, maybe. No, you have to come today. I'm on leave tomorrow, and I'm the only person who can do the three of you. Listen. Listen. From KZN. From KZN. Me, Mabentjisi, Maheu, come to Josi. Maheu, Mabentjisi, lost. How come? Wait, what? Kombulo Dlamini akasazi isingisi bese. Awela ngimhlengi nami ngisazi kahle. Kodwa ngiyasazi. Kodwa hayi ngeke usibheda kanje. Nah, bro. What are you saying, sir? Listen careful. I'm from KwaZulu Natal. Yes. I hear that. There's no need for you to shout. Oh, phela ngene Dlamini unama anger issues so ingakhe lokho okay sure. Me, Mabentjisi, Maheu, come to Egoli. Came to eGoli Lost. and Maheu and Mabentjisi How lost. come? Huh? How come kanjani? Ithi how can I come? Awukahle sis. Esibhedane. Another person, please. Esake singcono. Hello. Okay, asizwe What seems sakhe. to be the problem? Oh, there were two people who he was supposed to come with. They were taken by thieves. Mm. Oh, so what's going to happen? We don't know at the moment. Please ask him to come and register, because I won't be in tomorrow, and I'm the only person who can do what needs to be done. I'll register because we're not ending today. Hayi. Mtshela ngeke ngize amadoda engisuke nawe eThekwini sizokwenza lento la engakatholakala. Mtshela ngilinde nasofika ntambama late. There's Say something. no, wait for them, they will come later. Okay, I'm leaving at 6:30. Hi, but uzongibulalela ilight yami load shedding lena. Light and shading. Eh? Ilight yami load shedding lena. Imali. Guys, uma niyazi le light lethu isebenza kanjani, please let me know in the comment section ngoba ngiqala ngisho ukuyibona. Light and shading. Mina ngathi light and shading ilawa nje futhi ajwayelekile yabo ama-touch tonto. Asihle isimo kahle kwamanje. Baba, uMaheu uthi ukidnaphiwe. Indizigebengu sifuna u5,000 rand. Hayibo. Man. Yini ofanela wena? $5,000 imali encane nje ngaze ukhiphe nepho umuntu ongenamali vele ufuna u5,000 ingakho ufuna u5,000 ngoba vele akanamali. Okay, it makes sense but dog ngaze ukhiphe nepho umuntu ngenxa 5,000 like don't you have something better okay Ayeke mina ngila asukele wena ule eThekwini. Sendela uEmi message. uEma uthi kade exam eyakhe ifoni ihamba 1T. Oh. Hayi data bengingenalo. Man, nina siqiniseko sokuthi uMaheu onisendele lo message. Uma anganisendela kanjani imessage ekubeni kidnaphiwe? phela mhlawumbe yabo lo muntu omkidnaphile umfosile uTyson. Razo. Night thumbnail. Razo. Yazi manga sesiqhumeka phela la umkanye singafika la utshwaleni. Emayo ungikheke mani. Yewena msatakata, soto video. Oh, mana before singene ngegangster talk nje. Bese acela ungephi into yokuphuza bandla. Uships bonke la ngomiwe mina manje. Bafethu ngaze nikidnap umuntu okay bafethu. Okay, asikunto serious. Niba u2 lo muntu oyedwa. How bafethu? How? Xani aziphezulu abafethu. Hlelo kushaya umuntu oyedwa bafethu omunye mfethu amzele ngemuva mfethu omunye bemnikeza 1 2 3 4. How mfethu simple. Bafethu ngaze nikidnap umuntu oyedwa niba u2. Ana ukuthi ningane nabantu abadala abafaka come on. Phandle phela uma uthi uphethe spam yabo mase uma uthi uphethe spam
Ka-understand-e. Usavana kancane. If you don't mind, of course. Yadaba. Ngifuna kona. Wena namanje awacabanga ukuthi imali yami Hayi Helzini mfethu. afusekuthula. Wena namanje awacabanga ukuthi imali yami uzoyithathaphi. Mina umuntu efana ngikhokhela imali. Yilo, mina bese ngikhokhela wena. Dila naye phela. Guys, mina ngiqaqe iningi sekudlameni uzonginikeza imali. Akaqa umuntu la. Mfonele alethi imali. Okay, bengisacela ungiqaqe. Please recharge and try again. Hawu, uxakeke ngempela. Alana airtime lo muntu mfethu. Bafethu ekushobile. Apart. Raz, ukhokhela lo muntu imali yakhe yo. Ayifuse kuhlala phansi wena. Okay. Isiqaqile. Box Box once. Bese seqaqile. Hawu. Bengisacela iprivacy nomfundela. Ha. You keeper. Man. Wena ceda. Masana akhumbula ukuthi keep up. I know nje le. Ngadla. Ushawu kaze udlule ngala. Angisazi kahle. And ngisho singabuza abantu ukuthi bangibonile lengidlula ngapha. Nabo ke besakhumbula kahle since kuyinto yayizolo. Hle usakhumbulani? Wow, qondile yini kho? Tolo sama Pakistan. Yes. We. Siningangaki itolo zama-Pakistan landa. But as a list igama le Pakistan elilodwa mfethu. Awusho. Yini igama lakho kule lato kodwa ububuya le kwaZulu mkhaya. Wena indaba lakho kuba umapentshisi kodwa umila ngesihlahleni. Ngiyadlala. Kahle kahle igama lami unoluthando. Kodwa ke ngithemba ngifika ngapha ngase ngazibiza ngoLerato ngenzela nje ukuthi bangangixwaye kakhulu. Oh, hawu yazi nami mangimuva ngiza ngapha. Shuthi igama lami ngashintsha ngibe uDepetches mara. Depetches. Ikomika lemthini. Hey, oh man. Hey, long Tom. Kungakuphi lapha ngikhona izolo long Tom. Hey, uyaphi izolo? Hayi ngazi. Hayi, uyakhumbula izolo siza kuwena saya sabuza ukuthi umuzwa kaNgcobo ungakuphi. Kungakuphi mase ngilala long Tom. Hayi but angene long Tom. Oh, hayi sorry but. Kungakuphi long Tom. Hey, indonsa mina. Angene uTom. Bapetshisi bengicela ukukhuluma naye bandla mina. Okay. Aw, engabe njani indonsa? Hayi yadonsa my sister. Unjani wena? Siyaphila nami ngiyaphila bandla. Yazi ibhudi lalela sinenkinga la. Ubhudi lo ulahlekile manje bengicela ukubuza nigcinane nibonane kephi izolo? Hayi, awuqala ngiphi inamba yakho siphalaphala. Ay ambofa. Hawu. 074 Yeah. 269 Amnike inamba wrong mfethu. Like mfethu uzofuna usizo nosafuna nane number dog like what the heck. Now ama patches uyathula mfethu. Awu ngiyakwazi mfethu. Hawu ngihamba nomuntu ngithula. Mfethu okay vela ke nomuntu wami kodwa nje still dog. It's not to make sure. 91. Mana ke ngifonela. Issue. Ungayifoneli off njengamanje. Hayi, it's fine. Izongifaka voicemail may off. Please recharge and try again. Yes. Akana airtime. Hawu ncese yazini ngcono vele nje usala usungipha indawo la ngigcinele khona then mina nawe sokhuluma kahle mawusune airtime ntambami yabo. Danko. Leyo umdlalo ose street, eProtea Glen.
hayi ngithenga nje manje nje airtime. Oh, hayi. Hayi ayihlupheki indoda my sister. Awu. Hayi ngiyabonga mina Ndonsa. Siyosala kahle. Asihambe emapentshisi. Mani, umnika inamba yakho ngempela. Cha wabes awunawe naye lo akabami. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and smack the like button, smack the subscribe button. If you really like enjoy this reaction video, you will love this reaction or this reaction, and please check out this series where I react to funny videos. This series is crazy, dog. If you enjoyed this video, I'm 100% sure that you will enjoy this series. Without further ado, me out. Peace.